You're listening to Ezodumo with Susan Mbe from 9 to 11 a.m. live on Peli FM 95.0. Peli FM 95.0. Madoda ha wathe wow bakithi wathe wow hey sayifikile ke la insizwa ayigalelekile kumsakazo wethu ngaphambili iPheli FM 95.0 lapha nje imzuzu ishakalombili kushaye ihora leshumi ngihleli nazo ke la insizwa ngiphethelana umgidelwa uhamba nompazamiso lana umgidelwa mfethu siyabonga sithanda ukunamukela la emsakazweni niyaphila. Sukuluma yohlele kusunyesa wekoloma fe ukoloma wekoloma awusuka
sengingaphakathi manje Mgidelwa and ngithanda ukubingelela kuphi nakuphi lapho kufuneka khona iPheli FM. Lo ngibingelela uMgidelwa umfana washezi phansi. Ngizothanda nje ukubingelela wonke umuntu olalele ngalesikhathi. Ngihamba nenkabi yami ngapha eceleni umpazamiso naye mhlawumbe sengabingelela njengomuntu engihamba naye. Sanibona nibingelela lompazamiso kwaMchulu phansi enquthe enkandla. Ngibingelele nje ukuthi ngihamba nawo uMgidelwa inkabi yami ukade sizama naye sizabalaza. Ngiyabonga. Hayi, ngiyabonga mfethu ngiyamnamukela khona la kwiPheli FM. uMgidelwa sicela usitshele ukuthi uMgidelwa ubani? Ubani uMgidelwa? Awusinabele ngalolu daba nje ukuthi ubani uMgidelwa? Masikhuluma ngoMgidelwa sikhuluma ngommeli umfana kaShezi phansi enkandla amahlathi amnyama eTulwane. Kusho ukuthi umfana lo okhulele endaweni ethanda kuba yidlanzana ekhaya. So abantu abaningi abalindele okuningi ngoMgidelwa lapha emculweni ngoba kuyisidi yami yokuqala le. Ngiyabathembisa ukuthi abantu ngohlezi ngibenzela into okuyiyona ngaso sonke isikhathi. Kanti futhi uMgidelwa akathuka umuntu emculweni. uMgidelwa umfana nje okholela ekuthenini ingoma kumele uyenze ngaphandle kokuthi mhlawumbe uzuthuka omunye umuntu noma ungcofa omunye umuntu. Uculela abantu nje into ekuyiyona. uMgidelwa uma ecula isikhathi esiningi uye esabalala ekuziphi ingoma ngoba kuye kube khona ingoma zokuthi khona ingoma zomtsizwa uye uthanda ukugxila kakhulu ingomeni zomtsizwa ingomeni zothando engomeni ezakhayo engomeni zosizi ezivuselelanayo uye uma ucula nje. uMgidelwa uthola zonke ingoma. Ufike uyithola ingoma ewusizi, uyithola ingoma eyihawu, uyithola ingoma yothando, uyithola futhi nengoma yokholo. Ngikwenzelani lokho ngoba ngiculela umuntu oyedwa. Kunabantu abathi bethanda belalela umusic efisa ngathi ngezwe mhlambe ingoma yokholo. Khona umunye othi mina ngiyithandela ezothando bandla. Khona umunye ozothi hayi mina ngiyensizwa mina ngiphuma ekhaya ngifuna insizwe eshingayo. Kanti futhi uMgidelwa uyithola ingoma enjengalezo njoba zilishumi nje zikhona ngokuhlukahlukana kwazo. So uqala lapha ku track 1 ngoba basibonelo baba sibonela ubuye ekhaya. Siya ku track 2 lapha yana iphuphe libi. Siya ku track 3 ukhakhayelo omkhovu ilona hawu lami ke lelo. Nje zihlukahlukene ingoma ekhona phakathi. Manje uMgidelwa mayizokhipha ingoma uye ulala uvuke nengoma noma mhlawumbe kuba khona isimo sibonayo saphuthi hayi ngalesimo lesingehlele namhlanje ngizobhala ingoma noma nje kuvele kukufikele ukuthi azini namhlanje ngiyacomposer nje noma kanjani. Shothi uMgidelwa akakuhlela ukuthi namhlanje ngizocomposer mhlawumbe ngithatha ipen nephepha ngithi ngiyobhala hayi. Mina ingoma ifikela ngaleso sikhathi uthola ukuthi mhlawumbe ngihambela emall ngiyiphathele mhlawumbe ngiyahambela ngiphethe phone yami ingoma ifika ngaleso sikhathi ngibesane ngishona eceleni ngiyirecord leso siqeshana esincane lesi ngisuke singifikela ngaleso sikhathi. Mase ngihlala phansi ngoba ingoma eyiningi engizenzayo ngiyibhala ngepen phansi kodwa ingoma ezifikelayo ngiyigcina efonini yami ukuthi mase ngizohamba ngiyokhipha kuyima ngikhetha ngiselect ukuthi hayi le nale cishe ingayingoma engajabulisa abantu. Ubukela kumuphi umculi endimeni yomaskandi ukuthi yazini noma mhlawumbe yini yakwenza ukuthi uzothatha isinqumo sokuthi yazini ngizoba umculi kaMaskandi mina? Shothi kuba umcula akusinto engahlala phansi ngayidecide ukuthi hayi mina ngizocula noma ngizokwenzani. Shothi ngisho ukuthi into engazala vele nginayo ngoba ucula kade like ngangikuthanda ngoba kunengoma yami esho ukuthi le ngoma kade sayiqala khona uzoyibuza ukuthi kade wayiqala kanjani ufika kwisidi yakho oqala. Shuthi le ngoma kade ngayiqala ngoba ngangilokhu ngiyicula ngisayilusela nenkomo zobaba ekhaya. Shuthi kwakuyinto vele segazini ngisho kanjani. Hey lensizwe ngiyiphethe la ngangifunda nayo lapha esikhisini yasuka lapho sesihlukana ngamagatsha decide ukuye Soul Rich ne waye Soul Rich ngayiyele phela ndaba nompa ikeke sesihuzuka nayo le hayi ngothi ngidedele kule ngoma khona ngibazwisa abalaleli ukuthi hayi ngoba ngihleli nawe la akudlali siphethe ushuni.
kono yakhuluma uyayixoxa izindaba kono yakhuluma uyayithetha izindaba iphupho lami bengizokuthatha bemoya iphupho lami bengizokuthatha bemoya kono yakhuluma uyayithetha izindaba kono yakhuluma uyayithetha izindaba iphupho lami bengizokuthatha bemoya Nyaka hona lemoana Toro yaka Yeki nyaka hona lemoana Katoro yaka Yeki nyaka hona lemoana Toro yaka Yeki nyaka hona lemoana Wale hana Oai boa ditawa Wale hana Oai boa ditawa Toro yaka Yeki nyaka hona lemoana Mgidelwa ndiyamuza ngiyabona ukuthi bengingaqamba mangithi lo muntu lona ufunde khona la ikasi nanguthi toro yaka noma uyabulela noma esecula lo muntu lo lo mbhemu madoda Mgidelwa awungitshelelana nakho bayiza ingoma balaleli lapha emakhaya umuntu ongathi azini ngiyayifuna mina le album le CD le lo muntu lo ngifuna ukuzwa ingoma eziningi ngoba sengizwele ezimbili nje ezintathu ngifuna enye ingoma engakuthinta kuphi itholakala kuphi kanjani mhlawumbe khona ukuthi ihlukahlukene usesetshenzwe kanjani ingoma le kaMgidelwa ziyatholakala online sathola lapha ku YouTube kuphela bese kuthi ama CD engangwagayila sephelile kodwa ngisazohamba ngogama amanye njengoba uMgidelwa ezobe performa eGoli nge27 lapha eJulisi sobe silontsha khona uzakhele no soka lentombi uzobe tholakala kanti nama CD azobe tholakala shuthe engakusho ukuthi mangabe mhlawumbe unesifiso sokuyilalela ingoma zonke ikhona ialbum yonke lapha ku YouTube mase ukuthi mhlawumbe monesifiso sokuthola iCD hard copy yakho shuthe ngabe umuntu ongaxhumana noMgidelwa kule number ethi 076 899 4204 kanti futhi uma ngabe unesifiso sokwazi kabanzi ngoMgidelwa mhlawumbe kunombuzo obufisa ukubuza ngakho asisithola ngesikhathi la ukuthi ungibuze uMgidelwa atholakala lapha ku Facebook page lakhe ungasesha nje uthi Mgidelwa mase uyafollow uyalike kanti na ku Instagram ukhona uMgidelwa mase ukuthi lapha ku YouTube ngicela ukuthi ni subscribe lapha yana ku YouTube channel yami @Mgidelwa TV. Okay hayi asibonge ukuba nani lana uMgidelwa mafuna nje iCD yakhe ngamthinta la ku 0768994204 umthinta kanti futhi lapha na ku YouTube uyatholakala ubeshilo ufike nje ubhala nje uthi uMgidelwa izokukliphela yonke album bese apho uyadownloada mawuthanda ukudownloada ulalele ustream nje konke kube kuhle siyabonga ukuba nani bafethu bekumnandi ngifisela inhlanhla ngohambo lakho ngendlela oyithathile konke ngathi ngahamba kahle mfethu ngiyabonga kakhulu ngiyabonga nje nawo wonke umuntu othathile lethuba lakhe walalela nje ngiyabonga kakhulu bafethu ngithi niqhubeka njalo ukuphakama kwami kulele kunina ngakho ngizocela ukuthi ninginike support ngaso sonke isikhathi mina nginithembisa khona ukuthi uMgidelwa ehleze nenzele okuhle. Okay asibonge phazamiswa siyabonga ukuthi nibe nathi emsakazweni namhlanje bekumnandi sindawonye kanti futhi nengoma ziyashaya. Boy uthi ngibadidelelwa bakasibonelo ke papa yini ke seziyaphuma insizwa zami bekumnandi ware wow